uzoshiftwa la ubume khona uyobekwa kwenye level. Uzolandwa ingilosi izokubamba ngesandla, iyokufihla phansi kwegazi la izitha zakho zingenokubona khona. Abantwana bakho bazoprotectwa ingilosi, kuzovuswa izinto ezifile, kuzoqaqwa izibopho, kuzobethwa abathakathi, kuzophakama ingilosi yasekhaya, kuzobuselelwa amaphupho, kuzoluka ustabrava inkotha. Labe bethi ngeungene khona uyongena khona, labe bethi ngeuphume khona uyophuma khona. Today awuhambi wedwa, kunamasotsha asezulwini azohamba nawe. Namhlanje awulwi wedwa, kune-army of heaven ezofika izokuprotecta, izophakamisa into ezifile. Hear me everywhere you are. Njengoba ulapha uzo-intercede phezu kwekhaya lakho, uzolwa nezibopho zekhaya lakho, uzolwa nezifungo zekhaya lakho, uzolwa neziqalekiso zekhaya lakho. Uzothi no matter bathini ekhaya kodwa ngiyaphunyuka, no matter izitha zami zithini ngobomi bami kodwa ngiyaphunyuka, no matter bathini abathakathi bami ngiyaphunyuka. Sizothi namhlanje bonke abaloli imikhono ebheke kuwe mayijike ibheke kubo. Sizothi bonke abafuna ufe makufe bona, bonke abakwembela umgodi makungene bona emgodini. Namhlanje abathi susebenza, uNkulunkulu akayolungisa into zakho manje. Ngiyayithumela le ngilosi ayiyongena ekhaya, ayiyoqaqa izinto zakho. Ngibona abantu besuka laba khona bebekwa kwenye level, kushintsha amalevele. Ngibona abantu besakha emakhaya, ngibona izikhiye ezintsha kule ndawo, ngibona iy'moto ezintsha kule ndawo, ngibona ama-promotion kule ndawo, ngibona impumelelo kule ndawo, ngibona abafuna abantwana bethola abantwana, ngibona abafuna ama-promotion bethola ama-promotion. Shout, there is a new king. Shout, there is a new king. Hear me. There is a new key. Zata papalia. That is about to be open. Kunocango olutsha aluvulwayo elingakaze laba khona efemelini yakho. Liyoqala ngawo ukuvuleka, liyoqala ngawo ukuvuleka, liyoqala ngawo ukuvuleka, liyoqala ngawo ukuvuleka, liyoqala ngabantwana bakho. Akazabe khona umuntu efemelini yakho ophatha amamiliyoni, uzobaphatha wena. I said uzobaphatha wena, I said uzowaphatha wena. Namhlanje sizobulala izibopho zeminyaka, sizobulala izibopho zeminyaka. Akazabe khona ograduateayo, abakho abantwana bazograduata, abakho abantwana bazophumelela. Sizobwala namhlanje, sizothi abaliga levelia, sizothi le monte bila asaladasa, sizothi Jehova ilwa nabalwa nami, sizothi Jehova ilwa naba. Hear me. Bese umprofeti siyolanda into zakho ezivalelwe emkhathini,
siyolanda into zakho ezavalelwa kudala emkhathini. Abanye bazova umzimba wabo ushukuma in 5 minutes. Abanye bazobona isithunywa sabo siphakama, ngoba namhlanje ziyabuya izinto zakho. Namhlanje zibuya by fire, by force. Namhlanje ziyobuya into zakho. Siyongena ebumnyameni siyolanda impumelelo yakho. Siyongena ebumnyameni siyolanda impumelelo yabantwana bakho. Siyothi namhlanje the devil is the liar. Namhlanje siyokhupha zonke izibopho ezafakwe ekhaya zifakwa ngabathakathi. Namhlanje imikhonto ebheke wena iyajika ibheke ey'theni zakho. Namhlanje imikhonto ebheke wena iyajika ibheke ey'theni zakho. Siyothi back to the center. Siyothi back to the center. Lokhu bakwenza kuwe makwenzeke kubo. Lokhu bakwenza ebantwaneni bakho makwenzeke ebantwaneni babo. Lokhu bakufisela kona makwenzeke kubo. Namhlanje le ngilosi ayizuba namkhawulo, ayizuba nasizi. Iyoshaya umama, ishaya utata, ishaya ubhuti, ishaya usisi, solonga e-involve, solonga enesandla, solonga enesandla. Bonke abantu abanesandla uba impilo yakho ibe kanje. Imikhonto siyayithumela manje, siyayithumela imikhonto, siyayithumela imikhonto, siyayithumela imikhonto, siyayithumela imikhonto, siyayithumela imikhonto, siyayithumela imikhonto. Ngizoprofetha namhlanje, ngizothi izitha zakho ziyoza zihamba ngendlela eyi-1 kodwa ziyohlukana 7 times. Mabehlukane manje, mabaxabane bodwa, bayoxabana bodwa, bayoxabana bodwa, bayoxabana bodwa. Izitha zakho, izitha zabantwana bakho namhlanje bayoxabana bodwa. Bazothi bayakhangela bafike bangakufumani. Bazothi bakhangela abantwana bakho bafike bangabatholi, ngoba wena you are protected and you are covered. Uma uNkulunkulu engakimi, ubani ongamelana nami? Ayikho into engakwehlukanisa necebo likaNkulunkulu. Namhlanje ngizoprofetha, ngizothi isikhathi sakho sempumelelo it's now. Isikhathi sakho sempumelelo it's now. Uyaphunyuka, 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 uyaphunyuka. La ubuvalelwe khona, la abantwana bakho bavalelwe khona, bayaphunyuka. Pray, pray, pray. Limbro, limbro, limbro. Ngiyaphunyuka, ngiyaphunyuka. Umakhelwane mtshele ngiyaphunyuka. Ngiqalele ngiyaphunyuka namhlanje. Ngiqalele ngiyaphunyuka namhlanje. Mtshele ithi ngiyaphunyuka. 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 Ngiyaphunyuka, ngiyaphunyuka, ngiyaphunyuka. Hayibo ngiyaphunyuka. Bayakhangela abakutholi manje, bayakhangela abakutholi manje. Uyaphunyuka, uyaphunyuka. Nabantwana bakho bayaphunyuka, nemali yakho iyaphunyuka, nomshado wakho uyaphunyuka, nesebeli yakho iyaphunyuka. Libro, libro, libro.
Incoparadas, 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 incoparadas. I am a servant of the Lord. I am anointed from above. I am anointed from above. I am the servant of the Lord. I am the servant of the Lord. I am anointed from above. Namhlanje itapolitapa iselito malika. Hear me. Ashash, in 30 minutes, it will be chaotic here. Be ready. Singena kwenye new dimension. Awuzungena usahamba naleyilwane ohamba nazo. Awuzungena usahamba naleyilwane ohamba nazo. Siyolanda into zakho ezintsha. Siyolanda into zakho ezintsha. Siyolanda izinto zakho ezintsha. Siyolanda izinto zakho ezintsha. Siyolanda into zakho ezintsha. Siyolanda into zakho ezivalelwe emkhathini. Siyolanda into zakho ezivalelwe emkhathini. Uzova umnyakazo, umzimba wakho uyonyakaza. Umzimba wakho uzonyakaza. Umzimba wakho uzonyakaza. Abathakathi bakho bayasha manje, bayasha. Bayasha, bayasha, bayasha. Bayasha, bayasha, bayasha. Bayasha, bayasha. Bayasha, bayasha. Bayasha, bayasha. Bayasha, bayasha. Bayasha, bayasha. Namhlanje uMakadoshi uyongena emzini wakho. Uyongena emzini wakho uyolanda izinto zakho eyiboshiwe emzini wakho. Uyongena emzini wakho. Namhlanje uMakadosha uyongena kwizitha zakho 6 feet under the ground. Laba bekusakhona. Namhlanje sizothi yilwa nabalwa nathi. Jehova yilwa nabalwa nathi. Jehova yilwa. Yilwa nabalwa nathi. Hlale phezu kwethatha. Sothi uNkulunkulu angisafuni ukuphila kanje. Sotshela uNkulunkulu angisafuni ukuphila kanje, angisafuni. This is not my life. Angisafuni ukugula, angisafuni ukuxhuzula, angisafuni ukuhlupheka, angisafuni ukuphila ngilala izilwane. Izilwane ezilala nami ayiphindele kubanikazi bazo. Namhlanje ngiyithumela back izilwane ezilala nami. Izilwane ezithatha imali yami azibuyise manje. Izilwane ezithatha impilo yami azibuyise manje. My life belongs to God. Impilo yangisafuni ukugula. Leswekile angisayifuni. Lenada pa asadasha angisayifuni. Le cancer angisayifuni. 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 Angisafuni ukuhlala nabantwana abagraduatile bengasebenzi. Sengifuna bahambe bayosebenza. Angisafuni ukuthwala. Angifuni ukubulawa into eyabulala abazali bami. Into eyabulala abazali bami ayizungibulala mina. Angisafuni. Hear me before I prophesy. You are about to take a new life. Christianity, it is not to pray and pray and pray. It's to receive a new life. Is to receive a new life. Uthi Paulo says akudala sidlulile ngibona izulu elisha nobuqaqawuli balo. Mamela, seek first the kingdom of God and
all these things shall be added unto you. Namhlanje sizo-eda izinto zakwamoya, sizo-eda izinto sizoxalela izitha zakho wena usabambeki from today. Akekho zokubamba, awusabambeki from today. Namhlanje nabantwana bakho abasabambeki, abakhangela wena le bhasi yasezulwini yabatshayisa, abakhangela wena siyayithumela le ngilosi izobashaya one by one, iyobashaya one by one. Team prophet, izobashaya one by one until wena uthi uhambe eThekwini okanye ngizothi akazuphela lo nyaka ungasebenzi, akazuphela lo nyaka ungasebenzi, akukhathali wavalwa ubani, kodwa ngizothi mina back to the sender. Ey'theni zakho zonke ngizothi makukhuza umlilo phakathi ey'theni zakho, ngiyothi ena abanye abakuthakathayo bazothi xa befika emzini wakho bangawuboni umzi wakho, bafike kukhona ibhubesi. Ngiyalithumela leli bhubesi, alihambe liye ofisini yakho liyothi hey. Abanye xa bengena emzini wakho bafike kunebhubesi elimile egeyithini elijikeleza umzi wakho, bayothi uyathwala kanti awuthwalanga. Yile ngilosi izoprotecta iy'nto zakho. Abafuna iy'mali zakho bayofika kumile ibhubesi lithi mukhaliende yendelela mukha sutamanesta palasta apadmino sopamati. Nkulunkulu abaprofita, Nkulunkulu kababa nomama, madethu ubumnyama avela ukukhanya, indlela zami masivuleke. Mukhaliende yendelela mukha sutamanesta palasta apadmino sepamati. Nkulunkulu abaprofita, Nkulunkulu kababa nomama, abethu ubumnyama avela ukukhanya. Ziyavuleka indlela zakho manje, ziyavuleka indlela zakho manje, ziyavuleka indlela zakho. Haleluya, ziyavuleka indlela zakho, ziyavuleka, ziyavuleka. Awungizwa, ziyavuleka, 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 ziyavuleka. The door is opening for you. Akakho zokubamba, akakho zokuvala. Umlilo uyavutha wakutshisa izitha zakho, umlilo uyavutha wakushaya abathakathi bakho, umlilo uyavutha. I'm here to give you a new key. Ngizokunikeza isikhiya esitsha esekuyolanda into zakho, esekuyothatha into zakho. Namhlanje receive a new key. Ngizokunikeza isikhiya esitsha. Receive a new key. I said receive a new key. Receive a new key. Receive a new key. I receive. Receive a new key. Receive a new key. Ngizokunika amandla amasha. Angazi la mandla akho aphelele phi, kodwa namhlanje uzothola amandla amasha. Uzodlula la ungazange wacabanga uzodlula khona. Namhlanje ngizokunikeza amandla amasha wokubhekana nezitha zakho. Uyobheka izitha zakho emehlweni uthi noba ungawubasa lo mlilo ngeke sikhothane. Namhlanje noba umlilo angabasobasole wena, uyohamba phakathi komlilo awuzutsha.
uyohamba phakathi komlilo awuzusha namhlanje. Ngizokunikeza amandla amatsha. Don't ever give up. Siyokhangela ilayibo. Ngizokhuluma abantwini mina ebesebe apply ekudala umsebenzi, ebesebefuna ugive up. Thatha amandla amatsha, thatha amandla amatsha, thatha amandla amatsha. Thatha abantwini abafuna ukuvula amabhizinesi ebesebethi beyawancama. Thatha amandla amatsha, thatha amandla amatsha. Ebantwini abafuna ukuthenga iy'moto nezindlu ebebesithi sesincane. Thatha amandla amatsha, thatha amandla amatsha, thatha amandla. Take a new strength. Take a new strength. Never give up. Phakamana. Uneminyaka mingaphi? Ngathi uthukile. Uthukile. Una 25 years. Uthi thethu nangaphi? Hear me. I want to give you, wonke umuntu lapha, a spirit of prosperity. You shall shine. I don't care what the devil is saying about you, but ngizolight ikhandlela lesibusiso. Namhlanje ngizothi ambophumelela by fire, by force. Ambophumelela. Amboshaya izitha zakho. Mawufika usebenzisa ekhaya ufika usebenzisa back to the sender, kungabikho nasinye isithe esishiyekayo. I'm telling you. Today at 12 o'clock kuyobe kundim nawe siyolanda izitha zakho, siyolanda abantu abashaya wena. Today, not tomorrow. Labe bekungcwabe khona siyokulanda namhlanje, siyofaka isitha sakho. Labe bengcwabe impilo yakho, bengcwabe ifuture yakho, bengcwabe imoto zakho, bengcwabe impilo yakho, bengcwabe yonke into oyithandayo, siyokwemba namhlanje, siyofaka bona namhlanje, akukho namnye oyosinda from today. No one will escape. No one will escape. Not after today. I want to give you umsebenzi mama. But mangokunika umsebenzi kukhona umuntu owumama ofike ameca kwakho athi ena lo mama ungazi usebenze. Ulo mama kulalisa nesilwane. Ulona afuna ukubulala ukufa ekhaya. Sure tata. Yile silwane esigijima phezulu kwendlu every day. Cela undincede tata. Impilo yakho yonke ilusizi ubumnyama yikho into yakho yaphambili. Urejectwa yonke indawo ohamba ngayo. Impilo yakho wena uyagulelwa, nawe umzimba wakho uyagula, unesichitho, kunento ethi mayilala nawe uhawuzelela umzimba wakho wonke. Sometimes uthi mawuhleli kube ngathi ena uvi voices thetha nawe. Wathi uma ongcwele igama lakho lifakwe ebumnyameni, uchithelwa ngesichitho every day. Kuthiwa impilo yakho mayingaphumeli, kuthiwa ungaze uphumelele, ungaze uthandwe ngabantu. Ngiyafuna ukukubusisa but ngimzwa lo mama esithi ungowakhe, uyakuona. Mangimbuza owner njani, wathi umoya ongcwele uthi kimi lo mama wena waqala ukuhamba nawe usena 12 years.
mayihamba nawe lento igijima ngaphakathi emzimbeni wakho ikwenza okokuba uphile kube ngathi uphuma amanzi angathatha ivumba ngaphansi. Mina mntanami ndikubona ungcwaba. Umoya ongcwele uyagulelwa ngikubona mina ungcwaba. Ingcwaba in 3 weeks emzini akho likhona. Ngoba ithe inkazimulo kwasetshenzwa umhlaba wasekhaya. Kwathiwa ena nonke ningaphumeleli. Uyangena lo mama ebusuku. Afika achele ekhaya. Mayichele ekhaya afika athi ena ufuna ukubona abantwana bakamama akho bonke abaphuma esibelele ethweni ayikho into abazoyiba yiyo emhlabeni. Inhlupheko phila phezulu kwayo ingaphezulu kokuqonda. Unjalo tata. Shamonto prasaladash. Kubuhlungu ukuhlupheka ungabi namuntu okwazi ukukuncedisa. Ungafuni uthi ungafunwa nayilaba ozalwa nabo. Umangale uNkulunkulu ngenzeni emhlabeni. Ugulelwe ngabikho umuntu onomsebenzi. Cela uncede tata. Gulelwe. Undincede tata. Njengoba ngikhuluma ngawe mntana mfuneke ngiqale ndihambe ndiyokulanda kwilizwe labafileyo. Bese ngiyolanda umntwana kwizwe labafileyo. Umntwana already sebemthathile, bamthathile umntanakho. Akasekho kwilizwe labaphilayo. Shontu umkhathula manto brava. Yay! So ilo manto ma ukhatha shantula antapa. Lima koto shantula. Leve inkota. Seligadash. Yes, Lord. Awuzungcwaba mntana. Awuzungcwaba. On Monday lungisa ngoba kuyobe kulilwa ekhayeni lakho. Ngiyamshaya manje. As I'm talking to you, sengene endlini mina ngiyabuza why nibulalana nodwa. Family njani le? Kunjalo tata. Sengene ngaphakathi. Ngafike ngathi ena on Monday kuyobe kulilwa kodwa wena uyobungakhali wena. Tata ndiyabulela tata enkosi. Inkosi tata. Ndiyabulela. Today isilwane nesichitho esathunyelwa kuwe ngisithumele ebantwaneni bakhe bazova lobuhlungu obuvile wena. Tata enkosi tata. From today you will never be sick. Nomntanakho will never be sick. Healed permanently. Enkosi tata. Permanently in the name of Jesus. Ngiyabonga tata. Nikezela umgijimo abathakathi oil isithunywa imbiza egazi ahamba yophumelela. Oh enkosi tata ndiyabulela. Baba wena bafunga bathi umsebenzi ufuneka phele. Mabe kuphelelisa umsebenzi babe sebesithi ufuneka imali zakho zingaphumi. Baba. Mabe sithi imali zakho zingaphumi babe sesithi ufuneka uhlale ekhaya uhlupheke. Mawuthi ufuna uhlala ekhaya uhlupheke wena kwakufanele uba awukwazi uhamba wahamba wabe sewudibana ne-wheelchair uyohlale ku-wheelchair uyitholethele. Mangibuza bakutheni wathi umoya ongcwele wamosha wena ngokufuna ukwakhe ekhaya. Mawufuna ukwakha kwaqala kwavuka uchuku phakathi kwekhaya kwathiwa ufuna ukwakha njani kwabe sekuvalwa yonke into eyimali empilweni yakho.
njengoba ngikubuka manje nguthe umoya ongcwele bekufanele uba uyasebenza but ukuterminatewa kwakho ngenxa yokugula kuterminatewa because kwathathwa imali yayosetshenzwa kwathiwa ena funeka uhlale phansi into yimali ingazihlale empilweni yakho baba. ufuna ukuphinda Hayi ngifuna ukuphila baba. ufuna ukuphinda Kakhulu. Ngiyafuna baba nesize. Hayi nisize baba. uyakhala uthi uNkulunkulu ngongangisebenza ngangihlonishwa ngisahlonishwa manje Ngake baba. Kunjalo baba. khaya lami li upside down Kunjalo baba. Nisize baba nisize. mamela ngibalisele into ngibese ngikunika emgijimi ngokusebenza kubalekile umuntu owumama okanye umuntu oyindoda usebenza ngoba lokho kuzokunikeza iposition yakho namhlanje ngizothi uNkulunkulu makakubuyisele eposition yakho if ubaba be a provider if umama be a provider namhlanje ngifuna into zakho ezibanjwe kwamoya zibuyele kuwe mawuhlamba ngalo back to sender aphindise even izicabo zabathakathi ezisemzimbeni wakho zizophuma nezilwane nezifo ziyophuma ziphindele kubanikazi bazo zifuna ziphinde ziphume ziyokwenza lento bebethi mayenzeke kuwe bayova lento bebefuna uyive wena receive a call on Friday wami yophumelela Ngake baba. ufuna ukudrive code 14 Njalo baba. ufuna code 14 Njalo. ufuna udrive ama truck Khona ndihamba ngayo but ngakho 10 but ngifuna code 14. so ufuna upgrade code 14 Njalo prophet. ayizuphela 2 months ungenayo I'm giving it to you in Jesus' name. Siyabulela baba prophet. ufuna umsebenzi ufuna ukwenza ntoni I want to help you. I want to help you Amen dad. because usafarisha not kwicase yakho but usafarisha kwicase yasekhaya. Amen dad. Kuthiwa ekhayeni lakho kufuneka ngabikho umuntu osebenzayo nihlupheke nonke. Amen dad. So into safa wena bebefuna ubungene ejele ungenele into ongayazi. Amen dad. Mange kubuka kanje ngibona ijele. Amen dad. I saw you ungene ejele ugwetywa but ugwetyelwe into ongayazi. Amen dad. Ngabona izandla zakho igcwele igazi. Amen dad. Wathi uNkulunkulu kuyofika isikhathi la usukelwa ngabantu moya idefender izandla zakho zigcwala igazi. Amen dad. And the Lord said to me, amangikusize because if angiyishayi lento nonke ekhayeni lakho anizusebenza nizuphumelela. Ncede dad. Lento iphila phakathi kwekhaya yembelwa ngaphakathi ejaldini ekhaya. Amen dad. Ihamba nani la nihamba khona. Bekufanele wena kudala waqashwa but makufanele bakungene wena kuve kube khona into esisiphithiphithi eyenza ubungangeni. Injalo dad. Nabantu xa uthetha nabantu sithi ngifuna umsebenzi bayakupromisa kodwa makufanele ukuba uhambe uyosebenza ungayikhuphi imali for umsebenzi baqashwa abanye kodwa ungaqashwa wena Injalo dad. because lento iphila ngaphakathi kwakho ivala yonke into ibambayo. Amen dad. But uthe umoya ongcwele kum ayizuphela 2 months ungasebenzi. Ngiyabulela prophet. Ambophumelela.
Amen. Mnikezeni ikhombo neoil yesithunywa hamba yophumelela. Ushers, the angel is already in the house. Ngicela ningiphathele back to sender nginika abantu ngibese ngibakhulekela ngizoprofeta after ngiba ingilosi seyila seyiqalile iyasebenza. Uzothatha back to sender yakho uyoma esihlalweni sakho. Ulindele ukuphumela kunezinto okufanele iqale iphume ukuze ukwazi ukuphila. Inye into engiyizele emthatha kuzokushayela izitha nokunika impumelelo. Ayikho enye into engiyizele. Ngizokushayela izitha akukho nesinye esizoshiyeka zokushayela izitha zakho. Nansi into engiyizele emthatha uthe uNkulunkulu prophet don't prophesy shaya izitha ubanike impumelelo abangasebenzi basebenze bahambe bayophumelela. Cela ukwenzela into ingilosi. Philise inike ifirstborn yami umsebenzi kudala ufuna ifumana. Banomnye ufuna ukuphila. Hey! Nonke nifuna ukuphila. Nizophila namhlanje in Jesus name. Oh yes, hallelujah. Nizophila namhlanje in Jesus name. Oh Jesus. Nizophila namhlanje in Jesus name. Ngicela nje bazalwane sizame sikhawulezise ukwenzela uba sizokwazi ukusebenza. Akekho umuntu ongifuna hambe ngingambambanga ngesandla. Ngifuna ukubamba wonke umuntu la ngesandla. Lengilo sizohamba yokuqaqela into zakho. Mama bazokunikeza ikhombo neoil yesithunywa nembiza yegazi uzophila within 2 days. The sickness is over. Kulukutu. Praise God. Ngifuna ukusiza lo mfana. Ngiyangizwa mama. Siyabonga. Nidityaniswa into noma Sizitsho. nezitshomo. Tshomo yakho. Ichomi yami. Chomi yami mfundisi. Akudingwa nasibani. Ngifuna ukusiza itshomo yakho. Ngavuya kakhulu prophet. Ngifuna ukusiza itshomo yakho. Ndingavuya kakhulu. Uyafuna isizeke itshomo yakho. Kakhulu. Uyayithanda itshomo yakho. Kakhulu. Okay, mnikezeni umgijimo abathakathi oil yesithunywa hamba yophumelela. Uzoba within 2 days uzoba right. Ndiyambulela. Ngiyabulela baba. Ithinda ukuyeke netshomo yakho asiphakameni uzolentosa. Uzothatha